Soma nokuyikhetha inkosi enkulu yakithi ephakameni unyazizwe. Omunye akuzojideka ethi kuthi uyayikhetha inkosi ephakameni. Yindaba ngoba ithi inkosi inyanga yesiZulu ithi ukuphakama yini lokuyazi into. Inkosi. Umfana okhulumayo umfana wamanqele ezwengana ngoma inkosi. Silapha size ngosuku lwesabatha. Ngicela ukukhuluma indaba eyodwa bese ngihlala phansi. Amen. Ophethe iBhayibheli ngicela ngivulele Mshumayeli 3. Enye ilanga khona insizwa. Ngizozama ukukhuluma ngenhlonipho kumgcojo wakho. Ngoba silapha endlini yamazini umkhokheli wakho ukuthi uyini. Noma mhlambe uvela ubone ngathi wena nje ufanele ukuphatha amakhosi. Nawe tathe ukuthi ukuphethe umkhokheli bonkosi. Ngenye imini lensizwa wena basezulwini nike niboneke mase yonika la ebuhleni nike nibone ngoba sesibaningi sithi mase yonika la ebuhleni sesibaningi ubone dushana Bada basezulwini lensizwa ngenye ayiyonikela lapha yadusha umbangeli wayisiwa phansi. Ngifundele ba kukhona isikhathi nomzuzu. Kukho konke ukhona isikhathi nomzuzu. Emsebenzini yonke phansi wezulu. Nkosi kusise ba. Amazempilo 3 bese ngijela. Bada basezulwini lensizwa isimumisile ugcodwa. Kanti ushembe uyabona wafika umgcodo ngiyaxolisa. Sezwa yakithi angaxolisi umgcodwa wena umunephutha yebo Nkosi. Wathi efuna yakubaba uyonikela kubaba phambili ephusha kazi nana wangiphushi mina ngithi ngifuna ushembe ngizomshumayela mina shaya lapha ngoba sisekingeni manje abantu abasafuna ukutshelwa umthetho washembe uthi umuntu mina ngiza ngawe ngizoza ngomshumayeli wenze njani Toni inkinga khona ngenza manje mawumtshela umuntu bese ethi uyangihlulela esethi mina ushembe kuphela ngangitshela lensizwa yahamba ke ngoba phela uma uphusha yagcina ifikile baba yathi yacela baba wathi baba wena ngicela ngani wena awunanhlonipho wena awuwena uze wena uphusha umgcodo wawo ufuna ukuzahini wathi uma ufuna ukuthola lento oyifunayo hamba uxolise umgcodo wakho Koze umkhokheli umbangeli umshumayeli bese yakumfundisa umuyise lapha uxose kuye bangaki mina umuntu omusha esengibakhumile inhliziyo yami bangaki mina umuntu omusha ingane zabantu ezikhululeyo nengane lapha ezinye zazo ayisonto ngenxa yami ngifuna incwadi amethuli amazempilo 3 ithi ndodana yami wabuthi ifonto sami indodana yami ngikhuluma nawe sizakithi umntwana wakho umethi ngosisi hambisa ontweni wena uyabaleka uthi mina ngeke ngiyodlala ibhola mina ibhola uyoshiyela emhlabeni ushembe ngishiyele ufika ezulwini ngisha
ungakhohlwa isifundiso sakho. Uma wakho noma wakho ekutshela unamhlanje isifungo wena uthi nangeke mina ngiyengomeni mina ngiyengomeni angizwe ngomama wakho ubalekile ngoba kubalekile. Inhliziyo yakho mayilonde imiyalo yami. Uma wena ufundisiwe ekhaya ukuthi ngesabatha awubazi umlilo ungathi bazonza uterest lapha bese uyabaza umlilo. Ungathi ozana ngithi uma uterest ufaka ibhruwe ngesabatha. Ngokuba kuzanginezelwa kuwe ubude bezinsuku.